sizizwa sisekhaya asizizwanga silahlekile. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Amen bathandekayo. Ngibingelele lebandla lonke engalikhohlwa kayithi ukulibingelela sengigijima ngokuthi ibandla lonke ngiyalibingelela abadala bebandla. Ngiyemukele futhi ubaba umfundisi uThena lo mama uThena bephakathi kwethu. Siyabemukela. Amen bathandekayo. You are welcome in the house of peace. Church of all nations. Thank you. Siyambonga uJesu ngani inkosi isigcinele lina. Amen bathandekayo. Ivision yenu siyayazi. Sicela ukuthi uNkulunkulu noma esithatha kodwa ivision yenu ingafeli kwezethu izandla. Sichiyele oAngela labo mampo. Amen bathandekayo. Ivision yenu siyayazi. Ivision yenu basingayiphumputhi. Amen bathandekayo. So ngiyayibonga inkosi ngalokho eyangenzela khona. Amen. Okunye futhi ngithanda ukuthi inkosi ngiyibonge ngakho. Ngihambe ngisiya koBulawayo bengile problem enye emakhaleni nami bekungena umoya oqandayo khona ngani ngikudeep freeze onganithokula amapipe amabili angena. Ngithe ngifika lapha ngafika ngadlula ngaka kumamfundisi lapha nesihlahleni. Wase sithi kathi imask kathi edrobheni sekule covid yini. Ngathi hayi kulomoya omunye oqandayo ongena emakhaleni nami. Amen bathandekayo. Amen. Ngesikhathi esitsho njalo kimi wabamba imask yami wayethula phansi. Wathi do you still have that thing? Ngathi angisakuzwa ngazama ukukhakala lapho kuvelela khona umoya. Ngezwa into ihambile. Amen bathandekayo. Amen. So into le ibisilamalanga ingizwe ukuthi emakhaleni nami kulomoya oqanda abantu kwesithi abantu hayi kuthi uzaba le flu. Amen bathandekayo. So ngiyabonga inkosi isemsebenzini bathandekayo. Asihlaleni ezinyayweni zikaJesu njengoMaria. Amen. Ngiyabonga inkosi. Amen. Amen. Praise the Lord. Shalom. Ukuthula. Kulama testimony ayithuba ufakazi obungithiwa obukhulumileyo. Abazange behambe lapho babekhona lo dadewabo. She just mentioned 2 testimonies. The trip to Bulawayo was for a family thing. But God met them there. There was a conference. So they were fed. Bafitwa, badla. Akulanto eqhakathekileyo. Ngiyazi ukuthi lithanda amaphathi. Even umtshado usala khatshana than ukuhlangana kwabantwana bakaNkulunkulu bakhulume ngeBhayibheli. Amen. Even noma ungafa utholakalela, you will go to heaven. Yes. But ungafa utholakala ephathini. Kanti why you never heard ukuthi abantu baphelile church bonke? But kuizi ukuthi uzokuthiwa indlibamba umlilo njengathe UK. Indlibamba umlilo wonke intanga iphelile yonke emlilweni. Bafile bonke. Why is that? Because uNkulunkulu wabantu bakhe mabebuya ndawonye kule protection. Kulokuvikela okukhona kule ngloss around. Because isikhuluma ngobani? Ngaye. Auntie. Amen. So that's the first testimony ukuthi wahamba ku conference. The second testimony njoba sechilo, she came with a black mask last week. Yanti sambona sonke. Amen. Wahlala lapha. Wathi there's cold wind that goes through my nose. I know khona lokho kuyinto khona lokho. My flu izabuya. O mayu la sinuses la. Ubuhlungu kwinto kwakhona because kungena lemehlweni. So njobe sechilo ukuthi kwenzakalani. uNkulunkulu esimkhonzayo udinga ukholo lwethu kuphela abazalwane. Amen. Umuntu okuthiwa ngumKristu kahambi ngalokho akubona ngamehlo. Umuntu okuthiwa ngumKristu uhamba ngangakuboniyo. Kuthiwa the just shall live by faith, not by what they see. Because by what you see, hey, komile, but kuNkulunkulu akomanga. Mawungaka understand ukuthi uNkulunkulu ngubani. Vele awukaka understand ukuthi ifaith kuyini. KoNkulunkulu ukubuya physical lapha ngomzimba kufana lokuthi service yakho iqala izolo prepare. It's a finished matter kuNkulunkulu. Undasondela inkukhu. Praise God. Alright, today is a powerful one. Amen. Hallelujah. Amen. So sizothatha ubufakazi besi2.
So bufakazi lobuyana obukamamfundisi ngale busifundisana ukuthi uNkulunkulu walapha eMercyland angikwazi wa next door, but uNkulunkulu walapha eMercyland udinga ipassword yakho ukuthi aqale ukusebenza. Ipassword yakho kuyini bazalwane? Inhliziyo baba, kuyini ipassword? Say it. Lukholo. You want to activate God to work? Faith. Faith. Hebrews 11 verse 6. You cannot please God without faith. Forget it. You can't please him. Without faith, without ukholo. Ubulokhu ubuza usithi kaMphuthu Maria ngabe kuthiwa wazalwa impela i-virgin. Uthi impela wamzala phela. Uthi leli Jesu wafa wafa impela wangcwa. Wafa ifile vele qanda. You won't receive anything from God. Hallelujah. Amen. So let's sibone nabalokholo. Let's sibone nabalokholo usibandile lokholo. Woza sibandile sitshele. Woza sibandile sitshele omunye lokholo emuke